INhlangano ye-Ahmed Kathrada Foundation ibiyingxenye yalabo abebenxenxa lowo owayenguMengameli ukuba ahoxise isitatimende asenza. LeNhlangano ibhalele inhlangano kaFW Klerk. Abanye namanje basamfuna ukumbona esezikhindini lowo owathola indondo yeNobel Peace Prize. Le ndawo isikhumbuzo sesigameko sobandlululo. Lezi zindonga zimele abantu abamnyama ababulawa uhulumeni wobandlululo. Le ndawo ikhethwe inhlangano iKathrada Foundation ukwethula umkhankaso okufundisa ngobandlululo. LeNhlangano kanye nezinye eziningi kanye nabantu uqobo bathukutheliswe inkulumo kaThe Klerk. The foundation has called on the Klerk Foundation to retract and to apologize. But we didn't think it important to make a big noise about it. We thought those who wanted to work with them should continue to do so. And we certainly did not hope for these kinds of statements to have been made to justify our position. Kunezicelo ke zokuthi kufanele athathelwe izinyathelo ezinqala. Kubeka ngesixhosa, people will say uyageza uThe Klerk, ugezile, he's usile. And uba uwesike xa sithi ebengazi yonke leminyaka uyasixelela uba yena akazivotelanga njengoba ebengumphathi weapartheid. Apartheid was declared deserve a jail sentence. Ngenyanga ezayo kuzobe kuhlangana iminyaka engama-60 kwenzeka isibhicongo saseSharpeville. Umphakathi ukhumbula labo ababulawa amaphoyisa obandlululo. Imndeni kanye nabasinda kulesigameko bathi ukuphawula kukaThe Klerk kukubethuka. Klerk habuyineti unansaziba uthi uThe Klerk akalikhulumi iqiniso. Uyazi kahle kamhlophe ngobandlululo. Ngisho nasemgwaqeni kunesicelo esifanayo. I felt like it's wrong and disrespected because our grandfathers and grandmothers fought for us. Then right now, we can't just let it go just like that. Ukwethula kwesondo lokulwa nobandlululo kuhlangene nokuvuleka kwezilonda esezaphola.